Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth, South Africa la eAfrica. eThekwini KZN le kwaZulu seThekwini. Uzokhumbula ukuthi igama eliphume namhlanje lithe kusasa izimoto azikho. Igama eliphumileke lelo. Lithe imoto azikho, manje azikho imoto kushiwa ingaba isebenza amatekisi kuthiwa awekho kusasa. Imoto engekho ezakuphi? eDurban Central, eDurban West, eGreater North, eDurban South. Okusho ukuthi ke ama region angakana eThekwini awu4 noma awu5. Yeah, ama region awu4 awu5. Awu4 noma awu5 angisawazi. Khona iNorth, kube iWest, kube iCentral, kube iSouth. Yeah, azikho. Inkulumo isho kanjalo. Manje ke uyabona namhlanje mhla ka3 uSeptember lo. La eCity Hall. Yezi yayishuka imbodla la. Yezi yayishuka imbodla welokhuza ziyayishuka imbodla. Imboni ngapha, umkhandlu weTheku ngapha, uDOT ngapha. Hayi ziyayishiya kwimbodla. Akubonakali besiphethweni njalo bathi mathi beyangasesiphethweni sekufuna bevumelana bese behlukana kanje. Bafike behambe uthi safika esiphethweni bese beyahlukana. Indlela zabo ihamba zoku ziyahlukana. Kodwa ke njengamanje isimo angacela sona ukuthi uyabona njoba ku 9:30 ebusuku sizohlala la soze sithole isinqumo esophuma la bese siyakucela angeke ngikuyolala singekho isinqumo ngoba impilo zabantu ukhumbule phela imboni mayingekho amatekisi engekho ilocal ngoba sikhuluma ngelocal le ilong distance ikhona kodwa ayizokwazi phela ukusebenza ilong distance kahle ngoba iphakelwa yini iphakelwa ilocal umuntu eyebhanoyini uhamba ngelocal uyabo umuntu oyehapa uhamba ngelocal uyabo ziningi izinto eziphazamiswa ungabi khona kokwani kwelocal yamatekisi so yikho sithatha isinqumo sokuthi cha sizohlala nje la silalele njengamanje umeya ukhona la city manager ukhona la amakhansela akhona la ngoba ngishilo uDOT ukhona sekubizwa amaphoyisa ke manje umkhandlu uhleliwe lapha na kuyaxoxa ziyayishuka imbodla uyabona futhi aze ngibone lento ukube futhi hey bakithi akuvunyelwana mawungathi uyayibheka into ongavunyelwana ngendlela encane yakhona la ngiyanihlebela ngisho phela oze bengivale bethi ngaphinde ngene yazi yancane into edala ukuthi ngavukelwana yazi into engaka kungaka telling kungaka kodwa ke okubalekile Africa my continent sizolinda la kuze kube ngoba ngicabanga ukuthi lesi isiteleka esikhulu kakhulu uma ukuthi iTheku alikwazi ukusebenza ukhumbula phela iTheku ngama sikhuluma nje ngeTheku mawukhuluma ngeTheku ukhuluma ngeKZN ngoba phela uwona metro esinawo owodwa iKZN uma kuwona onganyakazi okusho ukuthi ke onke la namanye amadolobha kuzoba nzima ngoba ilona phela iTheku eliphakela la namanye amadolobha iTheku ilapho okuthiwa khona zonke izitimela zipaka la umuntu osuka leko Vryheid ezela kuzofuna ukuthi mayifika nje eThekwini athole ini itaxi ezombeka ekhaya ma ukuthi ufuna ukuye eGoli kuzofuna ukuthi mawusuka eMlazi ufuna uthola itaxi ezokubeka la ugibela long distance okusho ukuthi nje mayingekho ilocal ngempela sise esikhathini esibi kakhulu into ezobaleka ukuthi mina ngizohlala la kuthi mase kuphuma isinqumo la ngaphakathi bese ngiyakwazisa ukuthi ke yini ngempela okuvunyelwana ngayo ngoba imboni ithe bonke oShemen la bona oShemen ke baseThekwini khona bonke bakhona la bahleli la uvele khuluma ababili bekhuluma sebethi hayi thina sifuna ukusiqeda isiteleka kodwa nakho uyazi ayiningi le nto incane kabi bakithi ncane phela ngiyesaba ukusho lapha ungazi bengilekho uzolokhu la lapho incane kodwa ngizosho phela masibephu futhi sizozwa ngaba ngisho sizozwa ngabo yabo bazonitshela hey ngizobabuza lo mbuzo yini le daba sihlala lo mhlangano uqale ngo5 ngithe ngenza traffic
yokugcina bengithi ngizongena la ngithi mangiphuma bengithi mhlawumbe izophuma ngo7 latest bese mhlawumbe sitshenoza kwethu lapho Khosini FM sibatshela ukuthi hey isiteleka siphelile we kuphi khona wangathi omnye umsakazi webhola wathi kwagoke Zola la ayizayishoka imbodlela hey kanti kuhlalwa kanje hey ngangengilunge mina kulezi zinto lezi zinto lezi la ukuhlala khona la hey uhlala usuthi umlenze uphinde uthi uhlale kanje uzubutsheka ubuye uhlale phambili ubuye emuva kodwa awuzwa kahle ayi ngeke bafuthe lento le kanti laba bantu abahlala kule abashayela imithetho bahlala endane nje hey bisenza kanzima hey mina ngijwayele ukuhamba ngcono khona uhamba nebhakede ngabe ngiyangena ngiyaphuma silindi cha kusazoba isikhathi khona uyazi ukuthi bathini singahlebela la umkhandlu weTheku i-executive angithi ke sekubizwa amaphoyisa kusezoxoxa namaphoyisa komkhandlu bangena manje basesiphuma thina lezi olokhuzo ofema yami onkampani bathi hayi masuka ade bepakela bathi hayi siyasuka manje khona soyihlalela lapha eCoastland mase niqedile nesibize nango 3 sobe sikhona bathi hayi akuhlakazeke bathi vumelanani la bese nitshela thina ukuthi nithini thina zodla lapha ehotel angani masavuliwe nalesikhathi bathi bayihlalela lapha bazohlala nje kodwa mase qedile nathi ke sinaloke ithemba lokuthi sizohlala la manje ke mina angazi ukuthi ubongeni noma ngena ngapha noma ngena kwafema yami base behamba nje bagadiwe nawo kade inhloko hle kade ke manje ibhakede ngoba lona likadiwe into yalithini kadiwe olokhuza bakadiwe cha ilokho bazalwane into ezokwenzeka ngizobuya nalo live sengisho ukuthi makuthiwa u2 zoba u2 maku3 zoba u3 maku10 zoba u10 ngizobuya bese ngiyasho ukuthi ke hayi into ithi isiteleka siphili ngoba isiteleka esikhulu ngoba bathe bona u2 days kade kukhulunywa ngaphandle mina bangibizile bangitshela bathi isiteleka sethu zoba uLwesine kuba uLwesihlanu insuku eningi kakhulu lezo usuku olulodwa soluningi eClermont ukhumbuka ukuthi usuku lesithathu ubona kanti masifika la bathi hayi athi phela manje singavumelani siyaya till further notice asebenza imoto zethu ziyadliwa konke into kodwa ke sifuna isisombululo kodwa ngendlela okuncane ngakhona into engaka Africa my continent Africa my home I thank you ngizobuya masebeqedile la ngaphakathi bazositshela ngisathi nami mina ngizohlala lapha emotweni ngoba akukho la ngizoya khona la nje kuwe street bafowethu akukho la ngizoya khona ngilindile I thank you.